Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha layikhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe-e senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok usifolowe, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obe naso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokhu osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Ake sikhulume ngokuphupha ukhala. Ukuphupha ukhala-ke nakho kuyahlukana kaningi, kodwa nje ngizothi qaphu qaphu. Ukuphupha ukhala kungabika ukuthi-ke khona isilwane onaso noma khona isilwane obelethiswe sona manje siyakuklinya ebusuku kuze kugcine-ke kube ukuthi uyakhala. Kanti-ke uma ukhala ngenxa yenjabulo, kusuke kubika ukuthi-ke kunenjabulo ezayo. Ukukhala-ke ukuphupha ungakuvikela kanjani? Kuzomele-ke before noma ngaphambi kokuba ulale ugeze-ke ngamanzi anosawoti ukuze uvikeleke kwizipoki nezilwane ebusuku. Ungakhohlwa-ke ukubuza umbuzo kwi-comment noma ngabe imuphi ngizokwenzela eyakho ividiyo siwuphendule. Kanti uyakwazi-ke futhi ukungi-inbox-a ucele inamba ka-WhatsApp la ozosibuza khona njalo ekuseni uma unamaphupho. Nisale kahle.